Sesiphinde sabuya sahlangana khona la kwento Fast Wethu TV, lapho nje sizobheka nje umculo osabalele kumaskandi. Namhlanje sobheka-ke indaba yalapho kwenzeka eTonga. Kunensizwa efikile lezi nsuku, uFeza-ke lo yaseNquthu. Mangicabanga ngathi yasho kanjalo-ke. If kungenjalo ningixolele, le nsizwa ingaphansi kwensika eTonga ifikele ngampela lapha online. Abantu-ke ade bengayinakile abaningi kodwa manje sebeyayazi. Uthi akamazi akayoyibheka le nsizwa laphana ukuthi yena iphefoma kanjani. Spotify naku-YouTube ukhiphe i-EP eney'ngoma angazi uma ziwu-5 yini, right? Njengamanje laphana ku-Spotify yenza amawololo, isebenza kakhulu, yenza nje over, iya-achieve-a le nsizwa, after ukuqamba amanga. Abanye abantu babhenefithile kulo nyaka, bathi uma bekhipha babhenefitha kakhulu. Njengoba ngangishilo ukuthi kulo nyaka bafowethu umculo ongeke abhenefithe igemu ivuleke kanje, angazi ukuthi uzokwenza kanjani, especially le sound le abagijima ngayo kula malanga iyabasebenzela abaculi abaningi and abantu bayayithanda, bayayidlala kakhulu iy'ngoma zabo. Njengoba uyibona le nsizwa igijima nje ngama-monthly listeners a-more than 748K, kodwa engukuqaphelayo ngaleya ngoma ethi Umaqondana laphana ku-Spotify isi-more than 3 million. Hhayi umhlolo lo, 3 million. Uyayizwa leyo nto leyo? Leyo ngoma leyo uma uyoyibheka ngapha ku-YouTube isiku-4.4 million. Into eqaphelekile-ke ngensika yeTonga, bakhona abaculi abakhona abanye abanjengobani, abanjengomshini wemali. Ilokho abantu ekufuneka bekwazi. Umshini wemali usenesikhathi esidenyana ekhona endimeni, u-achivile, utholile ama-platinum, double platinum. URiza nje umrewadile kakhulu umshini wemali laphana ngaphansi kwensika yeTonga. Abanye babaculi sebeyibambe isikhathi eside, okubonakalayo futhi wenza kanjani and futhi online bezadla kakhulu, especially Spotify, lo usushaya abantu abaningi but umshini wemali hlezi laphana eko-top 10 ngaso sonke isikhathi. Iy'ngoma zakhe ziyathola ku-top 50, ayizize ngaphuma zonke. Maybe uma iphumile kancane uzoyithola ukuthi isiyaphinde yawina ingoma yakhe. Uyayi-understand-a igemu. Njengoba nimbona-ke naye laphana-ke egijima kuma-monthly listeners abaningi, a-more than 800,000. Naku-YouTube iy'ngoma zakhe ziyazihambela, ziyathrenda kanjalo kanjalo. Bakhona-ke abanye-ke abanjengoZwide-ke nabo-ke oKhuthuzi. uKhuthuzi naye usenesikhathi-ke ngodumo lwengoma ethini-ke, uthi siyibheke le ngoma ukuthi ithini, right, ithi ngijoya nebhinca ehamba noMafikizolo, Tears Go, ingoma aziwa ngayo uKhuthuzi. Naye ukhona laphana-ke kwensika yeTonga. Omunye-ke wabantu abakhipha nje ama-single isikhathi esiningi, koda-ke umculo wakhe nawo uyamsebenzela kanjalo noZwide, noma ungemningi umculo awukhiphayo, kodwa unayo ingoma ethi Kwenhliziyo Yami futhi e-feature uMafikizolo eyamsebenzela kakhulu, yamfaka ebalazweni. So le khampani le abasebenza ngaphansi kwayo asazi ukuthi mhlawumbe yenza ngani, cause i-sound yakhona i-unique and yiyo abangena ngayo. uMafikizolo imsebenzela kakhulu njengoba esenengoma enkulu kangaka ethi Yoncingo Nyoko and ena-more than 20 million wama-views and more than 20 million wama-streams ku-Spotify and ilaphana okhosini. Ingenele ukuthi yena ihlukanise unyaka kwi-top 10 ezoba ngeyi-31 zika-December 2025. Sizobona ukuthi-ke yenza kanjani. Asazi-ke le khampani ukuthi izinto zayo iy'hlalisa kanjani, kodwa kubukeka ngathi kukhona into e-right abayenzayo when it comes to kubaculi bayo. Angeke bephumelele ngendlela efanayo, kodwa laba abavelile kuyabonakala ukuthi akusiyena umuntu oyedwa ophumelelayo, it's more than one person or more than one people abaphumelelayo. Okuyinto ekhombisayo ukuthi ena shuthi bayayimisela ukuzama ukusiza wonke umculi ongaphansi kwale khampani. So nocefuze basesekhona-ke ningakhohlwa-ke, noMenzi babesebenza ngakhona la, base-ke beyahamba-ke, kodwa-ke besifuna ukubonga nje abantu abangaphansi kwale khampani, especially abanjengoFeza othe uma evelela wavelela kahle. Ingoma yakhe ethi Qondeni Maqondana imnandi kakhulu, niyohambahamba nizwe niyidlale-ke niyi-enjoye. Mekunjalo-ke besifuna ukubheka njengamanje la kwi-channel yethu into Fast Wethu TV. Okuningi sizokhuluma ngokuzayo-ke, sizonibikela ngendaba ethinta wona umaskandi, abantu besele kahle.